Uthusa abaningi ungizwa uma ngabe ezwakala encoma i-albhamu kaKhuzani emva kokubuzwa uBig Zulu waseveza omunye umqondo obucashile ngengoma kaKhuzani ethi Umbongolo. Kanti kwethu ngaphandle kumosha isikhathi sakhe angizwa uvo lakho emva kokulalela ividiyo kaNgizwa ubuza uBig Zulu ukuthi uyizwa kanjani i-albhamu kaKhuzani. I-albhamu leli elisha ake sikhulume khona ngikhuluma iqiniso ubalazo uyangenela yini uphakathi la yini uyakhuluma uphakathi la yini cha ingoba ingenela yini uyaqeda awungeni kodwa la yini